Nomfundo Moh esho kamnandi featuring nguQuesta esho kamnandi njalo sibengithi ngingedwa kanti sibaningi sinayeke namhlanje la endlini ezomsakazo uNomfundo Moh ndiyalela mona sazosibeka esithombeni ukuthi liqhamukapi leli lika Moh ngokwazi kwami uNomfundo wakangcobo intokazi yala endwedwe la masithi senza kwenzeke masithi ikhona impumelelo generation yama 2K kuyinto nje edume kabi so yala ama 2000 yabo nalithi 2K liyaphumelela selihambe nje ijeni enkulu sikumele nomo sikwamukele emsakazweni kwintokozo sibe nawe osukweni la namhlanje. Ngithanda ukubingela abalaleli bezilo mzansi ngibingelele nani ngibonge nje kakhulu ukuthi ningimeme namhlanje ngijabule ngifile. Hayi akusho wena ngiyakubona ukuthi hayi uhappy Nomfundo Moh awukusichazele lika Moh. Okay usisi uNomfundo Ngcobo isibongo sami leso ufuza umashiza. Yebo. So Moh is actually my childhood nickname. It comes from mosquito. That's how they used to refer to me ekhaya because I'm very petite, I'm very tiny and I think namanje ngisalandela kuligama. I'm very tiny, I'm very energetic and abantu they believe ukuthi I also believe ukuthi I've got huge impact. Yonke indawo lapho ngiba khona I make sure that my presence is felt. So abantu abanye baye baxwaye ukuthi wena ngoba umncane kangaka but then izinto ozenzayo ngathi zingaphezulu kwakho. Hayi mina ngimangela ukuthi uyabona ama video amafona umkhohlisi because mase kubona lapha Nomfundo ngazi ukuthi nje khumbula graduate lapha ya ngazi ukuthi nje hayi usisi impela uyaxaya ukuthi hayibo sengena umuntu omncane nje uyena kuNomfundo uqhamuka lapha endwethu so nje uzosixoxela ngejeni yakho uzufike la usufinyelele khona la usukhona I believe ukuthi hayi usuhamba ibanga elide for umnyaka yakho usuhamba ibanga elide kakhulu waqala nini kule nje lezi zomculo nani. Okay, I've always been a lover of music. Ngiyacabanga ukuthi it's also because ngiqhamuka emndenini othanda kakhulu umculo. So we just sing anytime even if mhlambe kunento enhle yenzakalile sizosiculela wonke umuntu uyakwazi ukucula. So mina kolami uthando lomculo la hamba lokhu linyuka kancane ngaze ngafika lapho ngiya khona eUKZN ngiyofunda iSocial work. But because ngahlangana kakhulu nama creative eUKZN ngagcina ngibona ukuthi no maybe mhlambe ungangibeka somewhere lomculo lo why ngingaxhumani kakhulu nalabo abantu abamaciko and see where it might take me. Fortunately it did work out for me ngahlangana no producer Nation Cross through team yase UKZN ama creative akhona saqala with iLilizela which was my debut single and from there I never looked back. I kept on working consistently with some hope ukuthi nami khona lapho kuzongibeka khona and here we are today. All right, naye album inja bengithi ngedwa basi sibaningi why uwaze waqhamuka nalokho noma ngoba mhlambe kuthiwa mjolise pandemic. No, ukuthi I'm a lover of love. Kakhulu nje ngiyalithanda kakhulu uthando and I think that is reflected in most of my songs from my debut single iLilizela to oqavile. So I was like for a change again ngizama ukuzwelana nalaba uthando elingabahambeli kahle ngaso sikhathi labo and ibaningi akukufaki wena la ayikhatha mina nje ngithi abantu angibanike lento abafuna ukuyizwa bese ngibuka ifilimu idlala avidlala shame because awube bengitshela kuthiwa why ukhuluma nathi kanje manje ngoba ingazi ukuthi uwazi ukuthi kuyiphakade sibaningi I'm like nese maluju I hope one day you get to play kahle nophakade lami isimo sesingcono ningasekho baningi bengise ngedwa kanti sibaningi ijeni yakho ngiyayizwa ukuthi iqala lapha ekhaya ibaleni nasemphakathini niculela nje nephimbo lakho livuma ayi umaskide neskide yakhe yofapho nivakhe kusaliyo crash emva kwalokho ke ukuze akwazi ukuthi kube ismooth sail ilapha la uke wafika khona sikaze sifisa isikhathi la uke wathi khona ayi ngeke akufikeki kulento ngithi ngiyayifuna kaningi yes I was actually not expecting that question but it's a good one see now kukaningi kakhulu abonja ikindlela nje ungathi ayinamgoqi or ama challenges owafaceayo mina kakhulukazi njengomuntu obekade efunda ngizama ukulandela igama lami uNomfundo
kuke kwabanzima kakhulu if umculo sengithi ukugxila kuona because now alone is also very demanding. Kumele ngihamba ama interviews, kumele ngenze sure ukuthi ngi-relevant even ku social media. So trying to make sure ukuthi igama lami is out there and ngapha nguNomfundo ofundayo, I have to make sure I submit all the time. So that alone was a struggle, a big one. So I had to make sure that I keep up with my timetables ukuze ngizobuya nayo le degree le ekhaya. And last year was really tough since I was doing my final year. Bengize ngicabanga ukuthi hayi mhlambe ngizoba nomlenze la indlela ebekutough ngayo. But get with God and also because ngiyazama ukuba hard worker, it did work out for me ekugcineni. Ubani obukela kuyena kakhulu ne support njani ekhaya ebaleni njengoba ngichaza ukuthi obukela kuyena kakhulu ngenza kube umuntu ongaphandle othi uyabuthi wow I wish ukuthi one day ngifike kule level model yakho. Yes. And kwi family bawuthatha kanjani umculo ngoba kwesinye ikhathi uthola ukuthi kwamanye ama families abazali bafuna ufunda. Manje mangabe sekuzo qhamuka okunye ecela kubuka ngathi kuyakuphazamisa lento abafuna uba yiyona sezofika kuyona emene injalo ukuhamba kanjani. Ukuqala kwami umculo was a bit of a challenge because ekhaya benakho lokho ukuthi okay bayazi ukuthi ngiyawuthanda umculo and abanankinga nalokho but what if manje ngisakwazi ukuqeda lento bekuyona ngiyele varsity. So ngazitshela ukuthi no, I have to work twice as hard as I did before khona ngizoprove akubona ukuthi no, I can actually do music and also get this degree at the same time. And ukufeza kwami lokho I think nabo kwaba khona leyo relief because even though maybe ngisupporta lapha sibubona usibana lokho bamathinta nyawo asinayisho ukuthi kahle kahle we doing the right thing. But after obtaining that degree hayi uyabona ukuthi ake support uthela wayeka ke manje mangisupporta fully and I'm super grateful for that because mina ngumuntu othanda umndeni wami and getting that support from my family means a lot. And for me I believe I draw a lot of inspiration from my family members more than umuntu wangaphandle. So ama role models yibo bona laba abantu abala ekhaya umkhulu umamkhulu wami because bona abantu abadala abangigadile kakhulu. So I actually draw lokho nalokho engikubona ukuthi kwama strength or ama advantage from each one of them. Okay. So with album yokuqala uyidrophe nini? Ngidrophe early this year. It was the 28th of January 2022. Title yayo is Amagama. Okay. Uthema uyidropha wayibona yamkelwa kanjani? Ayishema abantu bangithusile kwamina kwamanje ngiswela amagama because i-support abanginike yona is too much for umuntu ofika kwi-industry ekhiphe album yokuqala uthando olungaka ongangokuba kuthema kade kuba namasama. I actually won the award for best Afropop album of the year. My first album ngithe nje angiyithwale ngoba ade ngisanda kuyithola ngathi angiyithwale ngize nayo la ngoba kufanele ukuthi ngisekhaya vele. Yebo. Usekhaya wamkelekile. So awusho amanda ukuthi Nomfundo lapha ukuthi kwi-industry kube kanjani khasathi ufika abakwelcome kahle noma uthi ayingane nangu mosquito uzuzosibhayitha la kwi-industry hambe kanjani kwi-industry? Ayibandla ngeke ngize ngiqamba amanga ave bengamukele kahle especially abacule ngibabona bengaphezulu kwami ngokwezinga nebanga sebelihambile abantu nje engibahlonipha kakhulu. Ngikhuluma with the likes of aboshasha o amifaku yibo uQuesta lo ngisanda kusebenza nayo kuyisi baningi oBuddhist Java baningi kakhulu uthanda abangikhomisela lona lungikhomisile ukuthi no noma nawe ungazibona ngabe umncane kanjani but you matter. Unesikhala sakho esibonakalayo ukuthi okay uNomfundo lo akusiyo usibanibani ake simtakulise naye ukuthi afike la kuleli banga ngikubonile lokho futhi kungisize kakhulu. Bebe very supportive. So Nomfundo mhlambe nje kumuntu lapha ekhaya noma nje kuthiwa generation yama 2K abantu abadala bakeke ba refer kanjalo. So mhlambe ungathini kumuntu osamusho lapha ekhaya onesifiso naye sokuthi ayibone lapha la uNomfundo akhona nginesho ukuthi kunezingane ezithi nje nami ngifuna ukukhula ngifane noNomfundo. Ngizotshela zakwethu nje cause nami vele ngi2K a proud one ukuthi isikhathi sethu lesi so shine isikhathi sethu Nkosi yami asihlasele not in a bad way but if hungry for something ngithi mina uyahlasela cause you have this
thing yokuthi ufuna ukuvula neminyango evaliwe ngenkani. So I'm like ngizama ukukunika leyo nto yokuthi iba nogqozi noma yini oyenzayo, believe in yourself more than anyone, because abantu they have this tendency of starting to believe in you when you believe in yourself. But now makhombisa ukuzidoubta, you're not giving people enough reasons to believe in you. Kahle ukuzethemba nje okudlula konke. So uma uzethemba ungavula yonke iminyango ongayivula. So ku generation yama 2K asihlasele ngendlela eright isikhathi sethu sokuthi sishine. Usho njalo Nomfundo. Kwenzeka ntombi. Impela. Kulona uhlelo lolu Senza Kwenzeke. So isikhathi esiningi nenibizwa ngelost generation because nikukwampunze edlemini la kuma 2K. Uzwa makuthiwe uyemakhaya kufuyiwe inkomo ubona makuthiwe uthela wayeka la inkomo idedelwa nje khona zidla amahlanga impela. Hayi kubi kakhulu la kuma 2K. Ngikholwa ukuthi uyisibonile esihle kubona ukuthi as you are mhlawumbe uphuma na kwifamily nje mhlawumbe abayibuka abanye bathi hayi ngeke kwaphuma umuntu onje lapha ya kandlwana, kodwa wakwazi ukushintsha yonke lonto leyo, watshengisa ukuthi inkunzi sematholeni noma useyithokazi wena, kodwa okutshengisayo ukuthi impilo iyaya phambili. Nabanye ababe kanye nawe ngaleso sikhathi, abanye ababebuka bayengcono, ababenza kangcono kunawe, mhlawumbe badikubala, ngiyethemba ukuthi bazomotivateka nabo babone ukuthi iyenzeka lento, nangu uNomfundo ekwazile ukukwenza. Entsheni ngangawe yini ongayisho kubona, ngoba lo mkhakha uthathile awulula, and ngikholwa ukuthi before uqoka ukuthi uthatha iphi genre noma uhlobo lomculo ozowenza, wenze ucwaningi research, wawusuba neengela yakho oqhamuka ngayo ukuze ukwazi ukamukeleke emakethe. Yes, akuwona umdlalo lowo, italent oliphiwe uNkulunkulu wakho plus nokusebenza kanzima. kunjalo nje. Awukhulume nomngani wakho nje oyedwa, utshele yena, ngoba mina mangikhuluma la ngizokhuluma nomlaleli, hayi abalaleli. Yes, so awumtshele oyedwa, ikakhulukazi ke kulabo abakwaziyo nabangakwazi ukuthi kufikwa kanjani empumelelweni. Kulula ngeke ngize ngisho ukuthi kulula, ngabe ngiqamba alihlaza, ngabe nje uhubu likabhejane lolo. Mngani wami mlaleli omuhle wezilo mzansi, ngithi nje angikutshela ukuthi amaphupho wethu number 1 awafani. Also ukufika kwethu emaphuphweni ethu ngeke sifike ngesikhathi esifanayo, but lokho akuchaza ukuthi awuzofinyelela lapho ufuna ukufinyelela khona. So you have to be consistent, you need to keep on working, usebenze ngepace efanayo, ungadikubala ukuthi okay ngoba uNomfundo yena has made it but mina ngiqala kunaye. Lokho akuchaza ukuthi wena yakhe iminyango ivalekile ngeke iphinde ivuleke. Mhlambe wena isuccess yakho izoba nkulu kuneka Nomfundo, but then lokho kudinga ukuthi uvivinywe iqala before ufike khona. Ngakhumbula one of my songs ethi kusengakhanya, there's a line ngisho lapha egcineni ukuthi siphila ngakho ukuvivinywa so that we can appreciate our blessings. I think you learn to appreciate lokho okutholayo noma izibusiso zakho if uzisebenzele, ngoba into ejulukele, it didn't just come out of the blue. Alright, mhlambe Nomfundo nje sesigoqa na ingoma yakho sibaningi, so uchazile kafishane ukuthi kungani wakhetha yona le ngoma ethi sibaningi. Sona ngumlaleli mhlambe uyaqala ukuyizwa noma uyafisa ukuthi ukwazi ukuthi engayithola kumaphi ama platforms mefuna nje ukuyidownloadela yona ayilalelele noma esesekhaya. Okay, we have Isibaningi featuring uQuesta. Thank you so much Questa for the support. Ingoma iyatholakala on all digital stores, and lapha ku TikTok we've got a very beautiful challenge yesibaningi kule website ungendisa kwebola. So please do check it out. Join the challenge, sibone ukuthi kuntswempu kangakanani. So yeah, khona leya challenge le mase kugendwa njengebhola. So vakashele nalapha ku TikTok ubone ukuthi mase kudlala le ngoma kumele uyidansele kanjani. So nje kafishane Nomfundo sesigoqa yini ongathanda ukuthi uyisho kubalaleli nanokuthi abafuna ukufollow abakufollow kuphi?
Ngizothanda ukunezela ukuthi mawuthi uyabheka kuma social media platforms ami uzobona ukuthi kunesithombe engisanda kuziposta of the people including uBuhle who were part of the music video shoot. So soon abantu ngicela belindele music video for isibaningi. uNomfundo uyatholakala ku Instagram @IamNomfundo Moh, ngiyatholakala ku Facebook on my page it's Nomfundo Moh_music, ngitholakala kanjalo na ku Twitter it's Nomfundo_Moh, same name ku TikTok it's @IamNomfundo Moh. Siyabonga kakhulu Nomfundo. Bonga mina. Khula ke ntombi. Thank you. Sikufisela inhlanhla nje kukho konke uqhubeke njalo nje ube sibonele sihle ku generation yama 2K. Siyabonga. Ngiyabonga. Inhliziyo yakhe yathuthi Izilo Mzansi 98.0 The difference